at the same time umngani wami. Nafuthi ulala noma wena? Cha, angilali. Kahle mfethu umina mfethu umuntu ongamoya. Ujwayela mina kabo nafuthi. Yobo. Ngijwayele ngabanye. Ayidlishiyele mntakababa. Awuyangijwayela. Ayidlishiyele. Ngijwayele ulala ne-ole. Wangeyona inhloso. Angenziwa ukulamba la. Bana uzobona. Ngimuhle nje. Uzobona. Uyele i-oledi la. Vele imali zakhe lezi ezikona ey'kondlakani. Kwakufanele umama wakagcina ethatha isinqumo sokuba ngibe ubaba kuwena ngoba wena njengomngani wami bekukucaba ukuthi uphe noma ukodwa ngokugqokayo. Ngizokubamba yeza. Ngiyazi vele inhliziyo engenalo iqiniso ayithola ukuphumula. Uyakwazi lokho ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi wena akwazi ube umngani weqiniso kuze kufika kulesi sinqumo nje sokuthi mina gcina ngiba ubaba wakho ingoba wena awukwazi ube neqiniso. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV naku-Black kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngingusTufuza Langamandlezulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ubhuti ongibhalelile today uyafisa ukwazi ukuthi ubani lo amfunani umuntu wakhe mekuwukuthi umuntu wakhe asazi but sizozwa ekuhambeni kwesikhathi ukuthi kahle kahle kwenzakalani why engibhalelile today kulolu hlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ubhuti wabayi sibongo? Awuzondo umthando ngamanekwane. Okay, uyazazi unsizwa lo. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngasemlazi. Mlazi. Ya ka Bathi sesilazini. Yes. Yini edumi ngumlazi kahle kodwa wena othi mawuyibheka njengoba ubuye emlazi uthi ayikho lento le edumi ngumlazi? Emlazi dume nje ukubanjwa kwenkunzi. Okay, gcwela igebengu. Into esengakhule angiyazi. Ngazi nga-experience nje ayilutho. Yabo. Benjani ke impilo yakho ekukhuleni kwakho kusukela emntwaneni uze kufike isikhathi samanje? Kona kubile rough nyana cause emlazi phela yalewa too much yabo. Okay. Lokulwa nje kwabafana kungazwani kodwa nje yonke into yona ibe right. Right kuze kube manje? Ngi-right nje kakhulu. Okay. So ngabe uyasebenza noma uyafunda noma mhlambe uyayiphantela nje eceleni uzenzela imali yokuphila? Ngiyafunda ngisevasithi. Okay. Yeah, all right. Asike sivele nje sihlale phezulu kodaba ungitshela ukuthi kahle usolani ngoba nakho ishow ithi umfunani umuntu wami. So yini lo osolayo eyenza ukuthi namhlanje uzungivashela kulolu hlelo lolu? Siswami hayi ngoba mhlambe kukhona into engiyisola ngithi again umuntu wami kodwa uma ongizalayo. Oh okay. Yabo. Kwenzakalani ngoma? Kushuthi ngangiyiphethe nje ifoni yakhe njengomzali abonginokuyiphatha ifoni yakhe. Yes. Ukuyiphatha wami kuvele kungene imessage. Yeah, imessage ophuma kumuntu wakho inokubonakala ukuthi no man. Yabo. Kushubile la. Uphesini wakho. Yeah. Yes. Kodwa mangithi ngibuka i-profile picture kule message ngibona isithombe samngani wami. Yabo. Umngani wakho? Umngani wami engikhule naye from emntwaneni kuze kube imanje. Yabo. Hayibo. Yini mhlambe wake wamhlanganisa uma nalowo muntu ombonile kwi-profile picture ajwayele ukukhuluma naye noma bazana kanjani? Ukuthi phela njengomngani nami ubenokufika nje sizoyihlalela ekhaya yabo. Okay. Noma ekhona? Yeah, umanje ekhona. Okay. Vele uma akasebenzi selokho nje ubaba washiya emhlabeni washiya umane imali so uma wahlala phansi usebenzisa zona nje umnotho wababa la ushiya. Okay, mhlambe ngaba khona amabhizinisi asekhaya uma aqhubeka nayo maye ngabe esele nemali ubaba amshiyela yona. Yeah, khona amabhizinisi, imoto, istaff yabo nje. Okay. So ngicela ungitshela uke wachaza ukuthi uma ifoni yakhe unakho ukuyiphatha. Yeah. And then boom. So ubona imessage and the profile picture eyamngani wakho. Mhlambe imessage ngabe yayithini? Mhlambe kwakuwukuthi uthi umngani wakho ufuna wena and umfuna kumama mhlambe wena akakutholi ifonini yakho. Kwakwenzakalani? Hayi ngoba ayefuna mina wayebhale imessage ethi ngoba phela wakuyikhathi zasekuseni yabo ethi unjani sithandwa sami. Ethi sithando sanguma kuma ongizalayo and
ngathi ngifuna ukumbuza lento ngabona ukuthi ukumbuza kwami kuzoba wrong manje ngibuza kungekho umuntu oyaziyo lento engikhuluma ngayo ngase ukuthi angibhalele lona lolu hlelo lolu khona ngizozwa kahle ukuthi umfunani kahle kahle uma mhlambe ngabe umngani wakho useke wakhuluma ngomama wakho phambi kwakho ayi lutho uthi ngiye ngibone nokuthi mefikile ekhaya umngani wami uma usenokumlethela ukudla iziphuzo into abengayenzi phambilini because besijwayele ukuthi siyele thina ekitchen siyozenzela into yokudla kodwa manje sekuyena uma omlethelayo uma mhlambe ulinganiselwa eminyakeni emngakanani uma kamdala la ku 37 yaphezulu lo mama lo othandayo izinto oyithandayo nje yabo ushaya lezi inwele zabelungu ogqoka kahle nje yabo azenze nasebusweni nje muhle uyathandeka yabo akamdala nje ngaleyo ndlela mhlambe ngabe ekudluleni kwababa emhlabeni uke wanibonisa mhlambe omunye umuntu ase naye empilweni yakhe lutho njengoba nami ngithuke kangaka ukuthi sekukhona khona owumngani wami ngingazi nami yabo ngingaba nokuthuka nje manje ngifuna zona impendulo nje imaki manje umngani uke wachaza ngaphambilini ukuthi uma ukajwayela ukunilethela ukudla iphuzo nananani but makuwukuthi ukhuluma ngoma phambi kwamngani ukunothisene ebusweni bakhe siswami uma akayena umuntu engathi smile ohlazi nje enesmile ebusweni kodwa nje smile sesibasiningi kakhulu makukhona umngani wami uma lo muntu othulayo ungakhulumi kakhulu yabo kodwa akuve sebexoxa benomngani nami mekhona yabo manje nalokho sekuyahlangana manje ukuthi ngoba mhlambe uma eseshintshile khona abakuqhubayo boba u2 mina engakwazi ngabe mhlambe leyo nto leyo uke uthi uqalisa ukuyibona wafila kanjani ngayo ngiphatheke kabi siswami umoya waphuka yabo nje ngidine ngiganuni wabo ngifuna zona lezi impendulo ufuna ukwazi usikwenzekalani kubona bonke abantu umngani nami uzokhetha uma ongizalayo umngani wakho njengoba umngani wakho ngeke ukuthi na kanjani umazi umuntu wakhe unayo umuntu wakhe noma usingle ukhona umuntu wakhe and ujwayele ukuthi abe naye abasajwayele manje sekuyinte kodwa nje ukhona kodwa sekuyinto yabo nje ayisafani nasekuqaleni alisashisa uthando so mangase kuthiwa uthola indaba ezingakushokha umngani bakho nomngani wakho busangaqhubeka siswami buphelile nje already nje sikhuluma emva kwayo yonke nje lento angiboni ukuthi sisazophinde sibe abangani because lento ayenza ukukhombisa ungangihloniphi mina njengomngani wakhe akangiboni kahle kahle ngithatha kancane uke wamtshela uma ukuthi namhlanje uyoshutha kuphi uma akazi umngani wakho umtshelile ukuthi uyapi namhlanje njoba ngila nje boba u2 abanalo lolwazi la lento yenzeka uma ngase kuthiwa khona mhlambe something ethanda ukujula phakathi kwamama nomngani wakho kungakuphatha kanjani lokho swami uba ngisho nje ukuthi kuyimanje ngiphatheke kabi manje lento engicabangayo yona into eyenzekalayo kwawuyena uma uyoshintsha indlela yokumbuka kaze kwanzima hayibo so simfonelile kumngani njengoba usinikezile inamba yakhe and ukhona njengamanje kuyikona ukuthi ke usakuma parking because usemotweni asikakamfanga la e-studio and sithe sithi simfonela akabanga nenkinga etheni ukuthi akeze kwi-show kona simchazelile ukuthi show ingani kodwa asimchazelanga ukuthi kahle kahle ubani obhalile kwi-show so uzothuka nje sethuke sebona kahle kahle so uma ngabe kuthiwa lento oyicabangayo ayisiyona usuyokwazi kanjani ukuhlanganisa umngani benu noba uthuna umngani wakho mawuthi akuyona lento engicabanga siswami izokhulumeka nje kahle imoya engaphakamanga silungisa umngani bethu kodwa nje makuyiyona uzophoxeka izinto ezizothanda ukuhamba ngenye indlela but we understand ukuthi uma mdala 1 2 uma
I think mangase kuhambe upartner wakho emhlabeni noma ningabe ndawonye sikhona lesikhathi leso uthola ngaso ukuthi unlonely and udinga ngaso ukuthi u-entertain-eke ngaso. So mangabe kuwukuthi ukhethile yena ukuthi aka-entertainwe umngani wakho awukwazi ukuthi umshintshe. Kodwa Uya-understand phela ngisho? bekungayona into ebekufaka ngize ngiyithole ngale ndlela engizoyithola ngayo manje. Befaka kube yinto ezokhulunywa nje. Bonakala ukuthi iyenzeka kodwa kwayesekuqaleni ukukhulunywa kwayo ngangeke ngiyivume. Ebantwini bebangaka umngani wami. Ubungeke uzube nenkinga mekuwukuthi angathola omunye umuntu ozom-entertain eceleni hayi kodwa umngani wakho. Wena unenkinga nomngani wakho. Mina nginenkinga nomngani wami. Okay. Mhlambe ngabe umngani wakho ulinganiselwa eminyakeni emingakanani? Umngani wami uthe kuba mdadlana nje mhlawumbe ngishaya ngo3 years akamdala na ngaleyo ndlela. Okay. Angazi but-ke ngingakhona ukumbiza manje khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso khona uzokhona ukuthola ukuthi kanti sithini story. Hayi ngiyacela siswami nimlethe nje. Imaki singakamlethi ku conversation yabo mhlawumbe uke wabheka ukuthi ngabe bakhuluma ngani? Bayathandana labantu siswami. Yofana nje njobe seswenka kanje manje uswenkiswa yena nje uma. Uyamswenkisa yabo manje kushuthi kukhulu phela okuzayo. So udinga umngane ukuthi akuchazele ukuthi kahle kahle isibindi singakuthatha. Isibindi sami ngifuna nje uyimpenduzo umfunani kahle kahle uma. Ake sivele simlande azokhona ukuchaza kabanzi ukuthi kanti sithini story phakathi kwabo. Yo, cela silandela yena. Alright, sibabukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So nangoku ubhuti usesondolile njengamanje usenathi usijoyinile ngenkulu nje inhlonipho ngifisa ukwamukela bhuti wami sikubingelele uyaphila. Ngiyaphila sesonja. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Ngokamthetho mina. Mthethwa. Unyambozi udingiswayo. Follows inyama. Oh, alright. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuka ngapha eMlazi ka eMlazi. Yeah. Oh, ko banana. Impela. Oh, okay, ngazi ko banana phela bengazi ukuthi uhlala khona mina. Ngabe ubhuti uyamazi? Hayi ngiyamazi. Nihlobene kanjani? Umngani wami nje from Safunda esikoleni amabanga aphansi sifike kwaphezulu. Oh, okay. Ngabe umjwayele kakhulu. Yena mngani wami nje enginayo empilweni noma ngathiwa liyangishonela namhlanje yena umuntu uyakwazi ukumaphepha ekhanda lamafakazi ngami. Okay. Ngabe zikhona izimfihlo onazo ongamtshela zona? Hayi anginazo imfihlo. Awunazo. Hayi anginazo. Okay. Uhlelo esikubize lona luthi umfunani umuntu wami. Kodwa kulokho ngathi kubuye ngazuthi kuhlukile ngoba yena akabuzi ukuthi umfunani umuntu wakhe. Indlela angichazele ngayo istory kufaka umama wakhe amzalayo. Mhlambe ngabe ubukhona ubudlelwane phakathi kwakho nomama wakhe. Kodwa ke uke wangicacisela ukuthi uke ufike ekhaya lakhe umvakashele nihlalele mhlambe nibukele ama movie noma nenze lokho enokwenzayo. Mhlambe ngabe kukhona okungemumva phakathi kwakho nomama wakhe. Manga police nje amaseko ngiyibeke nje isikhonkosini le ndaba. Ubudlelwane enginabo mina noma wakhe bokuthi mina ngomngani wakhe. So njengoba ngomngani wakhe uyangibiza ngize ekhaya kubo sikwazi ukuhlala as umndeni ngoba phela abazali mangabe ningabangani ukuthi ningabangani aba right beyimthathe benihlalise bethi nizingane zabo. So ubudlelwane enginabo mina noma wakhe ukuthi yena umngani wami kanti futhi makuthi akekho usase esikoleni uyakwazi uma wakho ukungishayela ucingo mangabe nenkinga ephuthumayo adinga ukusizwa kuyona bese ngifika ngaleso sikhathi ke ngizomsiza as umama womngani nami ongale cha ngabe ngiqamba mama. Mhlambe inkingo oke akushayelele ucingo lwayo mhlambe ubehlupheka ngani umama egcekeni njengoba uchaza njengamanje ukuthi uke wakufonela mengabe ukuthi ubhekene nenkinga mhlambe ngiyiphi inkinga nje oyikhumbulayo aseke akufonelela yona umama wakhe wafika wazomsiza ngayo ekhaya lakhe. Hayi inkinga ke yaba nayo ukuthi ngizomfakela ugesi esikopini ngenxa ukuthi ukhala ngamathambo ukuthi nayilula anokuqhuma. Nje futhi angibiza ukuthi lapha nalapha impompi iyavuza ngikwazi ukuphinde ngizofaka sicapha lapho nalapha.
Oh, okay. Umbuzo engeke ngaba nawo ukuthi njengoba mina uma wakhe ngingakaze ngimnike inombolo yami uyithole kanjani, wase yangichazela uma wakhe ukuthi cha uyithathe kumfana wakhe ngoba siyinto eyodwa ngiyafana nendodana kuyena. Oh, So okay. ngase-ke ngabeka kanjalo umoya phansi. Ngiyajabula-ke uma ukuthinta le eyokuxhumana nomama wakhe ngokuthi usenenamba yakho. Mhlambe ngabe kwi-conversation yenu wena nomama wakhe yiziphi izinto ey'thanda ukujula eseke nayixoxa wena nomama wakhe? Noma inkukhu ibiwusola umqhakazo kodwa nginganaki ngenxa yokuthi ungithatha as ingane yakhe. Beziba khona zona iy'nkulumo ey'buye zithi uma engekho ubofika nje ungivakashele mina ungabi nankinga, khululekile Uma engekho ubani? Uma engekho umngani wami Yini ndaba akhetha ukuthi uma engekho ubufika umvakashele? Ngabe ninabo umngani nomama wakhe noma? Anginabo umngani noma wakhe. Pho yini eyenza ukuthi athi uma engekho ubufika umvakashele? Okungenzeka ukuthi mhlasimbe masi sobabili ubona ngathi uma kuney'nkulumo esike sikwazi ukuyixoxa ezomngani wami. Kanti mhlambe futhi nawe mama usuke efisa ukwazi ukuthi ngiqhamukaphi imvelaphi yami. Mhlambe kunezinto engifisa ukuthi ngiy'gonyuluke ngelinye ilanga kodwa ngesimo sokuthi kukhona umngani wami angeke ngikwazi ukukhipha iy'mfihlo zami noma amahlazo ami phambi kwamngani wami. So ingakho mhlambe agcina enza inselelo yokuthi mhlambe ngelinye lamalanga mangabe mengekho ngifike mhlambe ngizokwazi ukubhodla lokho ekusuke kukhona mhlasimbe. Indlela engicabanga ngayo angisho ukuthi kunjalo. Abantu esike sibhodle kubona abantu esibathathisa okwabangani. So mawune-offer enje umuntu ofara athi indodana yami ingekho wofika khona sizokhona ukuthi mhlambe okuhluphayo empilweni yakho ukubhodle kimi mhlambe njengomama womngani wakho. Uke wacabanga kanjani? Uke wabona ukuthi lokho kusayikho noma mhlambe zikhona iy'nsolo obenazo? Cha, ngabe ngiyaphosisa ngalapho. Okungifikele kumcabango othe washesha ukuthi ukubona nawe sisi mangabe uvakashile mhlambe kweminye imizi. Mawuhleli nje endlini nabo uyabona ukuthi ngathi manje sekudingeka umndeni wodwa ngathi usungashenqa. So nami mase ngekho ngicabanga ukuthi shuthi makungekho into engixoxa naye sometimes ezinye uyahamba sixoxa nomama wakhe. So that's the reason why uma wakhe mhlawumbe agcina zangifaka i-offer yokuthi kunganjani ngifike uzwa iy'nkulumo zendodana ngomngani wakhe. Okay. Yeah. Ilokho kuphela? Hayi ilokho kuphela. Unayo girlfriend? Anginayo. Uyayazi umngani wakho? Hayi uyayazi. Njengoba nje umngani ayikho into angayazi ngami. Okay. Uyayazi impela. So njengoba ulayikha namhlanje le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Kodwa kulokho ungibhalelile ubhuti wakubeka kwacaca ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomama wakhe. Okungangoba ukhona imessage eyakhopha mhla ephethe ifoni kama. Mase uyabheka i-profile picture kukhona wena njengomngani wakhe. Ekubeni nakazi usikanti uyachatha nomama wakhe. Uyakhona uku-understand? But unembuzo eminingi afisa ukuthi ayibuze kuwo. So ngiyacela nje umnikeze ithuba ke umuzwe usikahle kahle yini obizelwe yona la ekhaya namhlanje. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Ubuze nje noma ngayiphi indlela ofisa ukuthi ucaciseleke ngayo ukuthi akhulume noma efonini ku WhatsApp. So uthi umngani wami ngiyamazi abe namanga. Oh, okay. Kuzona zonke lezi zinto aseyishilo. Swama alekho nje nelilodwa iqiniso. Ngizombuza nje manje ukuthi wenzanani noma ngifuna impendulo edirect ngifuna lutho azoyichaza. Noma mhlawumbe ngingawathola inamanzi okuphuza lento lenkulumo inkulumazi ngiphathisa ngekhaya. Umiwe. Iyakomisa le ndaba. Producer, ngicela ukuthi usiphe amanzi okuphuza khona ezoba right ubhuti. Mase siyaqhubeka nengxoxo yethu. Mhlambe uke wawubuza umbuzo ukuthi thini uyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomama wakhe because uthi yena uyakwazi ukuthi umuntu onakho ukukhuluma into engasiyo. So ngiyacela nje ukuyamcacisela ukuthi kanti kwenzakalani phakathi kwakho nomama wakhe. Cha, ngingayiluli ibe mfishane nje njenganami. Phakathi kwami noma wakho
akwenzakali lutho. Kodwa engingakusho ukuthi mhlambe bekusazokwenzakala ngenxa yenkulumo masikhuluma. Ngoba phela manje ukhuluma nomuntu uyeza ukuthi le nkulumo inesicelo sokuthi, le nkulumo inesicelo sokuthi. Okay, uma ujwayele ukucelana? Uma nje kuba bengike ngayiveza kwasekuqaleni le kwendaba ukuthi uma unokuthi angifike ngizomenzela izinto ezithile endlini, why wena usuke ungekho? So ibiqale nami-ke yathi uthi uma akamceli ngani uma esakhona? Indaba alinda ukuthi azangabi bikho kuyima ecela wena ukuthi umsize ngalokho asuke efisa ukuthi umsize ngakho. Ngokubuka kwami uma mhlambe wayekade elifisa ithuba lokuthi kube khona umuntu okhona eduze naye ozokwazi ukumsiza lapho nalapho. Okay. Okuhlula indodana yakho ukuthi kwenzeke lokho. Mhlambe mina uThema ngibona wangibona ukuthi ngilo umuntu ongakona ukuthi ayenze lento ayifisayo. Okay. Inkinga ke usenqena ukuphoxa ngaphambi kwendodana ukuthi lezi zinto mhlawumbe asuke eyifisa eyingali ngeke akwazi ukwenza umuntu onganga nami ezala umuntu ongaka futhi. Yeah. Ngicela ukubuza ngokujulile ungangixwayi. Uyangivumela? Hayi ngiyakuvumela. Wena intweni zakho ozenzayo uzenza nabantu abacishe balengane nawe noma awusuke ungaqali ukuthi lo muntu ungakanani? Into ofisa ukuyenza nje uyayenza naye. Oh cha, angakudlela isikhathi ke intokazi. Masiza ngapha kwezomathandana. Ngenxa yokuthi umndeni angisanawo, umndeni nami bese kumngani wami. Yes. So mangabe ngizohlangana nomuntu empilweni oright wesifazane, ngiye ngithatha isola ka left ngilibuyise kwa right ukuze ngikwazi ukumelana nalezi zinqumo engifuna ukuyithatha. Ikahle kahle nje ngamafuphi. Konke ngisuke sengikwenza ngenxa yokuthi ngifuna ukuthi ngicine ngikwazi ukulala ngithole nami into ethonjeni ngikwazi nokufihla umzimba. Ngibe ngisakhathalele ukuthi umuntu ungakanani. Yeah. Mhlawumbe mangase ungicacisele kahle ukuthi yini le eyaphophapha ku-screen samamhla uphethe ifoni yakhe eyayikhuluma umngani wakho. Mawuthi uyabheka i-profile picture boom umngani wakho. Wathini? Yise soma send i-message ethi unjani sithando sami kuma ungizalayo. Unakho ukumbiza ngosithando sakho umama wakhe amzalayo? Nginenkolelo mama yokuthi umuntu osukumthanda uyawasebenzisa la magama atshebile osithanda sami, oh my love. Uyamthanda umama wakhe? Oh ayi ngathi sekushelela ulimi kodwa bengaqondanga ukuthi asincike la. Uyamthanda yini umama wakhe? Ngiyamthanda umama wakhe. Kanjani? Nje ngothando oluphelele. Uthando oluphelele. Yeah. Cha ake ngiyenze bemfishane. Ikahle kahle. Umngani wami lo aphinda abe indodana yami. Indodana yakho? Yeah. Kanjani? Since nje ngifika kubo kahle kahle sengihlanza eyokugcina ke nyongo. Oh okay. Izanazi alikho iqilele ikhothe emhlanje. Yes. Njengoba ngihleli ngifika kubo bengifika ezimngani wami. Ngafika vele kumngani so yonke into ebengiyithola khona bengiyithola ngesikhathi engisifunayo. So ngagcina sengibona nami ukuthi no la kuyahlaleka kusekhaya. Yahamba ke into yakhandeka ngoba uthanda ke into esisho ke uthanda into enhle. Wakonyuluka egcineni. Shuthi we stepfather sakhe. Impela ngiyi stepfather sakhe. At the same time umngani wami. Lapho uthi ulala noma wena? Cha angilali. Kahle futhi umina futhi umuntu ongambona. Ujwayela mina kabo na futhi. Yobo. Ngijwayele ngabanye. Ayidlishiyele mntakababa. Awuyamjwayela. Ayidlishiyele. Ngijwayele ulala ne-ole. Wangeyona inhloso. Angenziwa ukulamba la. Bafana uzobona. Ngimuhle nje Uzobona. uyele already la. Vele imali zakhe lezi ezikondlana. Kwakufanele umama wakhe agcine ethatha isinqumo sokuba ngibe ubaba kuwena ngoba wena njengomngani wami bekukucaba ukuthi uphe noma ukodwa ngokugqokayo. Ngizokubamba yeza. Ngiyazi vele inhliziyo engenalo iqiniso ayithola ukuphumula. Uyakwazi lokho ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi wena akwazi ube umngani weqiniso kuze kufika kulesi sinqumo nje sokuthi mina gcina ngiba ubaba wakho ingoba wena awukwazi ube neqiniso. Anti ke mfana kithi ugawuleza beke Afana meyobambana. wagcina kudala ilale emthini seyilale emahokweni manje. Alright. Mhlawumbe ngabe senesikhathi singanani endaweni noma usenesikhathi singanani u-stepfather sakhe? Unyaka no. Hayi futhi awungiboni futhi kodwa hayi yohlangana mfanana.
angikugcine wena ngilokho ngikutshela wona nje amuzolo ngizokubanga ngeke kube mnandi kanti ubelethe ingane yini ungezila manje Uma umuntu kanjani? Uma usumbuza lezi ndaba uzokhona ukuziphendula. akufanele ngiphendule sisona Uyamind uthi ngicela abaphathi bafike la. Bangivumele, sorry. Uyamind uthi ngicela abaphathi ukuthi bangivumele simlando ma akhona ukuthi azosichazela. Kona akasikweleti ukuthi asichazele impilo yakhe le aqhubha ngendlela athana ngakhona. But ngesimanga sokuthi wena usibhalekile, ungafisa ukwazi ukuthi umuzwe uma aphimisa kusuka esayidini lakhe. hayi sisona mina nginankinga nento eyenzakalayo into enginenkinga nayo ukuthi umngani nami kubona bonke abantu wavumela ukuthi lento ayenze engakhulumanga nami yabo uyazi mfana kithi ukuthi ekugcineni ke kukho konke osekwenzakele sinohlelo lusha sinonyoka lokuthi sicabanga ukukhipha lapha emzini wethu uhamba ubona uzohlala ukuhlaza angeke ukuhlaza kodwa uhlelo esilenzayo nalo wami esengihlekisana naye besiplana ukuthi nje ngenyanga ezayo mhlambe sikubekele ikhwama zakhe eminyango siyobona ukuthi ushona ngapi vele baba wakho wahluleka wena wahamba olusa amadada koyisomkhulu mhlambe nawe ngayicebe lihle ukuthi phinde umlandele sikwazi noma ukuphila impilo esifuna ukuyiphila siyofika isikhathi sokuthi waphinde lawo mazwi akho bhuti wami yeso ngawaphinda namanje siyofika siyohlangana esikhaleni kwentombela bheka hayi utholana bhuti wami angimsaba omunye umfana mina bengikuhlonipha nje umngani wami yabona manje ukuthi usuqala ukungibhedela sengifuna ukuveza ukuthi manje ngumzali kuwe sokula namhlanje thani baba thi baba kuwena thani baba sokula namhlanje thani baba sokula namhlanje thi baba kuwena uzosho ukuthi baba ngithi baba kuwena uzosho ukuthi baba mfana ngizokhala uzosho ukuthi baba sokula namhlanje ngizokhala yazi into engithanda boy kuzo zonke izinto ezenzakalayo ayisekho into osengayishintsha wena kuphethe mina lapha yonke into ekhona isibhalwe ngami indaba yakhe ayisekho asithembe ukuthi kuyokulungela kanjalo bhuti wami hayi kuzongilungela mfana kithi Ngiyacela kunje nje kumanje uma wakho uyithwele Sisuma wena kawule zabekwa mfana sisuma wena kawule zabekwa mfana sisuma wena ngeke mfana kithi ngithi yaphansi umoya yaphansi umoya ungani kumele nje ukuthi ngobani ngasali angikufuni into ezosiza ukuthi sixoxisane sibambisane njengamadoda yibo baba wakho ububhuti la ekhaya sungakhala ukukhihlisa kanandi uzokhala mfana wami uzokhala mfana wami kwehlula iphoyisa nalo kubambile uyaphansi umoya mfana uyakuthanda ubaba yeso sizokwenzela konke okufunayo ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi ngicele kubaphathi ukuthi uma simlandi akhona ukuthi azichazelele ngokwakhe. Ngiyacela. hayi singamlanda naye ngeke Mbukele lapha ekhaya kubuke engazuthi upart 2 kofanele ukuthi sinivezele wona ngesimanga sokuthi akugcini la kubuke engazuthi umnumzane uthi uma usithwele umntwana okungenzeka ukuthi wakhe. So ngicela ukuthi sivele sigoqe la njengamanje siyeza no part 2 lapho khona uma esezosichazela kabanzi ukuthi ubhuti uyamazi and kuyiqiniso kangakanani ukuthi usithwele umntwana wakhe. So ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.